Noma uzishayela ingoma yakhe kumgedlela likunakile ngoba likhetha inkosi uNkulu uBombela Sidima Samankondlo Baba mkhulunkulu bakhe amen. Impi yentela, impi yamakhanda eyayiliwa kuye uLouis Botha. Kwazoba impi yawo ukubanga komnotho igolide nedayimane eliqhunjuzwe kuye uNkulunkulu eplazini leMpuno eTransvaal. Elalithi nje liyazilimela lamangazwa ukwehluka kwenhlabathi engamilisi lutho. Izisebenzi zabikela umphathi walo iplaza oyibhunu ukuthi kunendawana esingayiqondi ukuthi kwenzakalani kuyo. Yilapho kwatholakala khona ukuthi kunegolide kule ndawo. Lokho kwaba yisimanga esikhulu, kanti nakhona eKimberley kwenzeka okufanayo lapho kwaqhuma khona idayimani. Ngalesi sikhathi amabhunu ecindezelwe phela yiwo amaNgisi aseBrithani ngentela, kanti sekuzophinde kuvele leli dayimani livele libaqhathe kakhulu. Kanti lalivezwa uye uNkulunkulu, isiqhwaga sasezulwini. Senzela ukuqhatha nabafiki ababefike kulelizwe baqhathe bodwa. Ngesikhathi belwa bodwa abantu abamnyama bese bezizuzela inkululeko yabo kalula. Kodwa bazange bayithathe leyo nkululeko abantu eyayisibekiwe phambi kwabo ngenxa yabo bumpumputhi. Phela amabhunu kulezi zimpi ayezilwa ayexhaswe phela iyona iRussia eyayingathandi ukuthundwa kwabantu base-Afrika. IRussia yathatha izibhamu yanika amabhunu ukuthi bashayeni lamaNgisi ngoba ayahlupha, afuna ukuhamba ejumba onke amazwe ukuthi asebenzele wona. IRussia lena selokhu kwabasemandulo ime nayo iSouth Africa ifuna ukuthi iSouth Africa izimele ikwazi ukuzisebenzela umnotho wayo. Kwaze kwafika naso isikhathi sabo phela abantu abamnyama laba babethi bazama ukulwela inkululeko. Yayikhona futhi lapho iRussia iqeqesha phela amasosha omkhonto. Yaze yaphinde yathatha amanye amasosha yawayisa ezweni eyayidlelana nalo kakhulu lelo kuthiwa i-Ukraine. Ilapho phela kwaqeqeshwa khona nalo leli sosha elinye kwakuthiwa nguPeace Army. Kodwa yonke leyo mzamo yayo iRussia ayiphumelelanga ngenxa yobuphukuphuku babo abantu abamnyama. Nawo amadube esadlwana ayekhona ephakathi kwabo laba bantu ababethi balwela inkululeko. Okwenza ukuthi uhulumeni wakhona eRussia adinwe kakhulu ngaso isikhathi sika-1994. Ekhuluma nabo abaholi babo abantu abamnyama ukuthi akuyona inkululeko le, niyazidayisa nizidayisa esitheni senu. Konke lokho kwakwenziwa yiwo phela amaNgisi ngomqondo wawo ukuthi ayiphendule abantu abamnyama amaxoki. Kwathi sekufike ithuba lokuthi bazithathele inkululeko yabo eyayilethwe uNkulunkulu okwesibili baphinde behluleka. Njengoba esephindile futhi uNkulunkulu wabuyisa yona futhi iRussia lena ithi izozama futhi ukukhulula abantu baseSouth Africa okwesithathu. Isebenzisa phela lona isosha eyaliqeqeshayo ngalesiya sikhathi ukuthi lizokhulula abantu bakhona eSouth Africa. Kodwa bona futhi laba bantu abamnyama ngenxa ukuthi sabadla amathe amaNgisi kakhulu abakubonanga futhi lokho baphinde futhi bayiphunyula futhi inyamazane okwesithathu. uNkulunkulu uma esuke kupha into uyakunika amathuba kodwa akavamile ukudlula u3. Asemancane kakhulu amathemba ukuthi iAfrika isayobuye ikhululeke. uNkulunkulu sezame ngakho konke okusemandleni akhe ukuthi akhulule lezi zimpumputhe ezithanda amathe abelungu. Njengoba nalo ibhunu leli lalithi lizama phela ukulwa nawo lo mzabalazo, alitholanga isapoti noma uxhaso kubo laba bantu abamnyama base-Afrika ngenxa yokuthi babebona ibala lifana. Behluleka ukuhlukanisa umlungu nalo ibhunu. Usefana futhi nabo abantu baseRussia njengoba bemhlophe. Siyehluleka ukuhlukanisa iNgisi nabo abantu baseRussia. Asebesebenziswe uNkulunkulu iminyaka eminingi kusukela ngawo u-1888 nangawo futhi u-1886 ezimpini zawo phela amabhunu namaNgisi. Phela umuntu omnyama akazazi ukuthi ufunani. uNkulunkulu uzama ngayo yonke indlela ukumsiza.
usefuna ukuthi kuze kwehle yena uNkulunkulu uqobo aziveze. Uzothi uma eseziveza uNkulunkulu kuye athi galo yephuka, ngoba phela uNkulunkulu uyesabeka, uyisilwane somhlobo. Yingakho ehlisa abantwana abancane bezozalwa emhlabeni, ebese yena uNkulunkulu ayongena phakathi emzimbeni walowo mntwana enze umsebenzi, ngoba uma engaziveza ubunjalo bakhe akekho ongaphila njengaba bantwana bakwa-Israyeli ababefuna ukubona uNkulunkulu entabeni iSinayi abagcina befile. Yingakho lo Nkulunkulu wayeziveza khona phela lapha endaweni yasentabazweni, evela njengendoda eyigibele ihashe ifake isigqoko. Waphinde wayoziveza kuyo impi yasesandlwana, nayo indoda ehashe yayifake isigqoko eyayingabonakali ukuthi yayibani, eyayifika nakuyo umfokamayekisa lona phela okuthiwa nguShembe. Ifake sona lesi sigqoko lapho yake yamtalapha khona kanzima ngawo umbani wezulu owamshisa ethangeni. Ngenxa yayo inkani nokugoloza engafuni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu wokuthi phela ayosindisa isizwe sabantu abamnyama emampondweni nakwaZulu, ababegqilazwe kabuhlungu, begqilazwa yilo ingisi. Njengoba esevumile kodwa esephenduke isitha somhlaba, njengoba esekakwe yibo abelungu ababengababhishobhi abakhulu kanye nabantu abamnyama ngaphansi kwaso isihlahla. Uswele ozogadla. Sekuyisibili manje cishe titinwa ngabantu ngayo indaba yaloNkulunkulu wakhe, njengoba nabeSuthu bacishe bamqeda ngenduku. Ngalesiya sikhathi evusa leyangane phela eyayisishonile. Manje uzoshayelwa ukuthi kungani mayiphumile emsebenzini ezulazule lapha edolobheni, bese abantu bephuma beshiya amasondo beze lapha kuye bezoguqa kuye, bezocela izibusiso nokusinda ezifeni abanazo. Wayelokhu baphendula ngalo iBhayibheli, abuye phela asho ukuthi yena uthunywe uye uNkulunkulu. Emvana uma ekade esho kwakusiwa umkhulu umsindo kuthiwa lo uNkulunkulu wakho uthi abantu abahambe ngezinyawo uma bengena esontweni, uNkulunkulu onjani lo? Lo uNkulunkulu othi makuthandazwa kuye aguqwe ngamadolo phansi, uNkulunkulu ohlukumezayo. Thina sesajwayela phela ukuthandaza simini, sekhunze uHaleluya uyincwadi. Konke ayebanqoba ngakho kwakuyizinto phela ayezifunda khona eBhayibhelini, ezithathela khona eBhayibhelini ethi uJesu nje wayenza zonke lezi zinto. Pho mina ngehluke ngani? Phela yena umfokamayekisa lona wayebathandazela futhi abantu ebize nalo igama likaJesu, kodwa ayengalibizi yileli likaJesus Christ. Leyo balichazele kumkelela ukuthi uJesu uYesu, uYeshua, umuntu oyedwa lowo, indodana kaNkulunkulu. Laba abantu ababemzungezela abamnyama babethi akashawe, kodwa abelungu bagcine bethi akake miswe mbijana ngoba uyalibiza leli gama likaJesu. Futhi uthatha amagama abhalwe kulo leli Bhayibheli abafike nalo abelungu. Yilapho-ke uShembe wazi wayichaza khona indaba yakho ukuthi kuze ngibone ukuthi ngithunywe kuye uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Njengamanje ngibheja ngaso lesi sihlahla esihleli ngaphansi kwaso, ukuthi kuzofika isikhathi lapho kuzosuka khona umoya omkhulu ozothatha lesi sihlahla sona sodwa kule ndawo kusiwise phansi. Emveni kokuba sesiwile lesi sihlahla siyokoma njengazo zonke izihlahla, kodwa ngeke sibole. Emva kwey'nsukwana siyophenduka sibe yidwala eliqinile, sibe yitshe uqobo lwayo. Akukho ntuthwana, akukho muhlwa wesiphehla lesi sihlahla ngoba siyobe sesiyitshe. Konke lokhu kusho nje asiyekile futhi lesiya sihlahla esivuthayo phela lena ezansi ngasekhaya kubo lapho kunesondo khona lamaWeseli. Leso sihlahla esasivutha lapho savutha kwaze kwaphela iminyaka emithathu. Nangempela naso lesi sihlahla esibongile yena uShembe sagcina sibuyile saphenduka idwa. Kuze kube namhlanje leso sihlahla siyatholakala edolobheni lakhona eHarrismith. Iyagoqela phela kumgedlela mkhulu amafuthi